Siyabingelela kudokotela ongumelaphi wendabuko, ongalali phansi futhi hhayi ephasiji, lona ulala phezulu. Siyanibingelela dokotela. Hayi, siyavuma, siyabingelela nathi kunina basakazi sizwe ukuthi namhlanje sibizeleni. Yeah. Ekusebenzeni kwakho dokotela kulo 30 years nje, iziphi inkinga ezimbili noma ezintathu osuzibonile zihlupha abantu? Nakuba ziningi kodwa-ke ey'ningi kakhulu esigxile kuzona sesize saba ngathi sekuyinto yethu. Lezi zinto zabantu abathwalayo njengamanje okudinga ukuthi bathulwe yithini imithwalo ngoba thina sinayo indlela esifundiswe ngayo amakhehla phakathi kwekhaya ukuthi umuntu uthula kanjani lezi zinto abayithwala bona ngoba egcineni uma bethatha izinto bayatshena ukuthi azithuli. Ayikho indlela kodwa la ekhaya sinawo amandla ukuthi siyithinte siyisuse lezi zinto njengey'nyoka nanjengey'gubhu. Wona msebenzi esidume ngawo kakhulu. Yes. Hayi, izwakala dokotela. Ngifisa udokotela angicacisele kahle kanye nabalandeli bakhe ukuba yindaba sibona abantu abaningi bethwasa kepha bengasebenzi. Kuhlukene kaningi kuya ngokuthi la usuke uyakhona bathwasile yini nabo ngendlela efanele. Bathwasa into ekuyiyona yini ngoba phela ukwazi ukuthi ungene uthwasiswa umuntu yena ongathwasanga ngendlela ngoba mawuzothwasa fanele uhlolele ukuthi lento ekuphethe iyona yini. Kungenzeka ukuthi uyathwasa kanti wena uthwasela umuntu ongasekho. Hayi ukuthi uzosebenza, kungenzeka wena uyitshena ukuthi egcineni uzogcina usebenza kanti cha, kuthiwa wena dlulela umuntu noma ngawumkhulu noma ugogo, emva kwalokho ubuyele ey'ntweni zakho uqhubeke nempilo. So ikabili lento. Mazi ukuthi uthola umuntu ozokuthwasisa kube umuntu ohlolayo ngempela ukuze wazi ukuthi usuka la uya kuphi. Dokotela, shuthi kubalulekile ngempela abantu ukuthi abaqale bebheke kuqala ukuba ileso simo nje sibalulekile kakhulu. Baningi abathwasayo namhla kuthwasa ingane encane singena abantu abadala. Leyo ngane uma ungase ngikwenzele i-example nje ngithi ingane oyibonile ithwasa ina5 ina10 awungibukele kuyona ukuthi izofika yini ku16 akwenzeki. Emva kwesikhashanyana ingane yakho izoyiphuphela nje iphele indaba yakhona. Ungibukele kuyona after 21 years izobe ingekho kulento ngoba vele lento yayikhona akusiyona. Kuphela imimoya ethize yaphambana okanye izingane zaphuphuma ezihleli uyathi mayizalwa yona eswini yathatha le moya kwase kuthiwa untwasa kanti akusiyona intwaso. Hayi inzima yona le ndaba mkhulu. Ijolile. Hey. Hayi kulungile mkhulu. Ifuna thina. Hayi ngiyathemba ukuthi bazwile ke abantu bazwile ngoba kukaningi ngempela manje siyabona ngempela koDelisani emaphepheni kuyaphuma nje abantu ingane ziyathwasa impela nje ingane uyibone ngempela ishaya igubhu lapha Makhosi. Umakhosi omncane kanjena kodwa hayi imoya ekhona esigcwele ezweni. Ingakho ngithi mina thola umuntu owaziyo ukuthi intwaso noma akusintwaso akuhlukanisela abadlali ngawo. Hayi siyabonga dokotela. Sibuyele kwezezimali dokotela. Ingani imali ingahlali ezandleni zabantu? Hayi abantu osabathe bayasebenza, hayi abayiboni ukuthi iyapi. Bayasebenza, hayi abawuboni nje umholo ukuthi uyapi makuphela inyanga. Loyo nto ijulile. Kuyenzeka kube yiyona imimoya emimbi mhlambe zipoki. Noma izilwane othweswe zona ukuthi asihlakaze yonke into eyimpilo yakho. Kakhulukazi leyo nto uma bekuvusela umuntu nje ake nginganise ethuneni bamthenga ngemali bamtshela ukuthi wena mbogadala uhlakaze yonke into njengoba bemthenge ngemali, which means wena imali ayisoze yahlala kuwena. So imali mayifika izofika idlule uzuthi wena sengisebenzile namanje njengoba siqeda unyaka nje kunabantu okumele babhonase kodwa amakhadi abo akubantu komashonisa. So laba bantu bazongena enkingeni. So izinto ezinjalo ezinye ziwubuthakathi, ezinye ziyathinta edlozini okanye isekhaya la kuphendulwe khona amanzi amnyama kwathiwa lo muzi awusoze waphumelela. So izinto ezijulile edinga umuntu ohlolayo ngempela. La ekhaya into esisizayo thina ngoba sinabalozi abashaya eceleni bathinta lento
oze ngayo abalokho bekutshena izinto eziningi. Yes. Hhayi, siyabonga. Siyathemba ukuthi bazwile abantu. Abantu ngeke, eyi, bayahlupha. Umuntu uyahola manje ngomhla ka-15, ngomhla ka-17 kube ngathi akenzanga lutho, useboleka iy'mali manje ufuna ukugibela. Noma bese semlaphile kodwa ufuna alulekwe nangengqondo. Yokuthi umuntu azi ukuthi imali isebenza kanjani. Abanye abantu bazothi imali yotshwala, imali yamantombazane bangakwazi ukwenza ezinye izinto. So as much as sikulaphile, kodwa sesiyakutshena ukuthi ukuze uphile kahle, thatha le ndlela ukuze uphile. So kulapha kujule kangako ukuthi uthi ulapha kodwa ufundise. Kuba kanjalo. Hhayi, shuthi ngampela dokotela kubalulekile ukuthi umuntu uma efika kuwe umqale nje emqondweni kuqala, ngoba phela kwesinye isikhathi abanye abantu bayakwazi ukufika thola ukuthi usumlaphile, kodwa manje usalapho nje usasemqondweni wengulo ukuthi yena nje usagula. Angithi phela usuke seyifake ey'kwenetini. Ngeke phela uphume kalula ey'kwenetini. Awukho umuthi othi ngiqedela iy'kweneti. Bakhona abafikayo besho leyo nto lapha ekhaya. Bese uhlala nawe ujule phansi ukuthi ayikho into enjalo, ngabe isalamusi. So ayikho into eqedela iy'kweneti. Wena lungisa ukuthi ukuze ungene lapha uma ukuthi imimoya iyakuphushela lapho sesiyayilungisa-ke. Qala indlela entsha-ke manje ukuthi qhubekela phambili nempilo, uphile impilo okungeyakho. Yes, ungajahi ukuthi uthakathiwe. Abantu abaningi bajaha lokho. Mase sihlola uthole ukuthi no, ezinye izinto ey'seceleni ey'dinga nawe ululekwe ngokwengqondo. Kodwa mase sihlola uma ukuthi into ethinta imimoya, sikhona thina sisuke sokwelapha. Yeah. Hhayi, siyabonga dokotela. Isiphi isisombululo noma usizo udokotela aqhamuka nalo kulolu sizi-ke esinalo-ke kulo mnotho wase-South Africa, athi nje angasiza abantu bakwazi ukuzithuthukisa bona ngaphandle nje kokwenza izinto ezimbi? Kufanele ukuthi sijule kuqala isiqalekiso somndeni noma lezi zinto ezenziwayo zamanzi amnyama. Kunamanzi amnyama, kunento ekuthiwa inkathi ishibe njengawo amanzi amnyama. Uma leyo nto ilungisiwe kulowo mndeni akekho umuntu okufanele ahlupheke. So uma ilungiswe lapho kuqala ekhaya sigcina siphumela ngaphandle, izinto zingalunga. Sikwazi ukuthi sithi uhulumeni somlungisa noma solungisa i-society kuwukuthi asilungisanga ekhaya. Khumbula phela thina singabelana. Kufanele sibuke kuqala la osuka khona ekhaya ukuthi izinto ziyakhanya yini. Mase akhanyisa lapho izinto zobe seziyalunga ukuze isizwe siphumelele. Hhayi, kuyezwakala dokotela. Ngabe Dr. Malala Phezulu, imaphi amagama afisayo ukuwashiyela abalandeli kanye nabalaphi bendabuko? Ngoba baningi abalandeli belahlekelwa imali ngenxa yey'gebengu eseyizenza abalaphi bendabuko. Ukuba abalandeli yini angenza nje ukuthi abaxwayise ngayo ngokuthi akwazi ukubabona labantu abayiy'gebengu kodwa bezenza abalaphi bendabuko? Noma kungelula uma ungazi. Nalento yokuqhamazela kwabantu, abantu abaningi kuyimanje bonke bazi ukuthi bayathwasa. Banemimoya, bazoba izango, ngoba ngithi bazi ukuthi kuphileka kalula uma unjalo, kanti abazi ukuthi udlule ey'ntweni ey'ningi. Engabaxwayisa ngayo ukuthi ma uzohamba kuthiwa uyothwasa, ungathwasi ungatshenwanga wena. Personally, ulele noma utshenwa yizwi noma ubani ukuthi wena uzothwasa. Mina fika kumina ngoba ngiconfirm ukuthi ikhona lento. Uma kungenjalo ungatshenwa yimina ukuthi ithwasa ngoba mina angilaze la kini idlozi. So yilezo zinto ey'njalo ey'bhayizisa abantu, bagcina abantu bethwala beshade beyothwasa. Ngithi phela ngoba nawe uyakufuna, uyakudimanda nokubhula lokho. Njengoba ungabhuli uzofanele usizo umuntu uzothatha izilwane ay'fake kuwena. So ezinye izinto abantu akufanele bayiqaphele. Uma into ungenayo awunayo, ungayiforce ukuthi ikhona. So engakuqaphelisa abantu ilokho. Nabo-ke laba ngibaxwayisa nalaba bathi bazi inyanga bengezona. Kusasa lento isuke izobabamba ngoba egcineni kosuku labantu abadlala ngabo banesidala banoNkulunkulu. Izinto ngelinye ilanga izojika. Ngoba sike sizwe nje abanye esike singeke sisasho ukuthi umuntu kade kukuhle kunjeyana manje sesiyabuza uthuphi. Hhayi, kulungile.
no izinto ezenzakalayo. Okugcina umbuzo, dokotela. Ngabe udokotela kuleli zingo asekulo manje wake wacabanga ukuba uyofika kulo? Ayi no kwizima leyo ngoba ngingenanga ngithanda. Mhlawumbe umuntu owayengacabanga leyo nto umuntu owayevele eplanini ukuthi ngelinye ilanga uzoba isangoma noma uzoba inyanga. Lento mina ngikhule ngenkolo so ngizazi ukuthi ngime enkolweni lento ingilandele khona ngiyilapho. So ngasebenza yangikhipha ngakwaba ney'ngozi zama-truck ngagcina-ke ngiphuma-ke ngase ngithatha le ndlela yedlozi ngoba kushiwo konke okuyikhona nenginakho manje sokwedlozi so shuthi inhloso yayisedlozini ukuthi lifuna ukungithatha lingibeke elenzini esengilwana nabantu. Hhayi-ke kulungile-ke dokotela. Kulungile mbukeli, usizo liyatholakala lapha ekhaya kudokotela uManala Phezulu. Sicela nje udokotela asitshele ukuthi kutholakala kephi, kanjani futhi. Itholakala khona lapha ekhaya eMzinyathi ngaphesheya kwe-ground la kwaNkosi. Ogibela uMzinyathi ehle ogodweni abuze abafana abalapha esitolo abenza amathaya athi uya kaDlamini bayomyalela la ekhaya bemhlukanisele nje asho futhi ukuthi uDlamini onabalozi uyena yedwa lo la kule ndawo nolaphayo oqosha izinto ezimoya emimbi. So ngitholakala ngeSonto, uSunday, uLwesibili, uLwesine, uLwesihlanu. Inamba yami ngitholakala kuyona u-079 484 7116 079 484 7116. Ila ekhaya lapha sihlola khona bese siyalapha. Ngena udokotela ngibonge kakhulu ukuba lalela. Siyabonga dokotela.